Ngalaphana kwa-Israyeli ke Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi-ke njengoba umhlaba uzamazama ngezimpi eziphakathi kwamazwe okubalwa kuwo izwe lakwa-Israyeli, lapho-ke litholene khona phezulu namaFilisti iPalestine, kanjalo nezwe lase-Ukraine njengoba-ke libambene ngesihluthu namaRashiya, uthi-ke kakusasele isikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi kuqubuke impi yomhlaba yesithathu phecelezi i-World War III. Shamase uthi-ke okubi ngalempi eqhubekayo phakathi kwa-Israyeli namaPalestine ukuthi-ke amazwe amaningi akushaya indiva okwenziwa iPalestine lapho yahlasela khona kuqala u-Israyeli. inkinga ekhona lana ukuthi-ke abantu abafuni ukuthi bagxeke ukuthi yenzeni ihonga zaseGaza zamaFilisti lapha ku-Israel ngomhla ka-7 kuMfumfu. Bagxeka manje u-Israel ngoba u-Israel use-retaliate kakhulu ngoba kuthiwa phela naye he reserves the right to self-defense and maximum retaliation within the bounds of international law. Kodwa-ke manje bathi-ke usedlulile nakwi-international law ngoba ushaya kwasani ngisho ney'ngane kwashani ucisha ugesi akho ma-humanitarian aid manje evunyelwe u-Israel. Kodwa-ke manje kusitshela lokho ukuthi-ke kunempi yomhlaba yesithathu esesibhekene nayo manje ukuthi-ke udeclarwa nini u-Israel usedeclarele war. Sekushoda ukuthi manje nabaseka ke amaFilisti aseGaza nabathi sideclare war ku-Israel nabaseka u-Israel bathi ke manilwa no-Israel kusho ukuthi nilwa nathi bese kusuka impi yomhlaba ke manje on a world scale. Shamase uqhuba ngokuthi iNingizimu Afrika isazodonsa kanzima kwezomnotho ngenxa yokuqhubeka kwalezi zimpi zamazwe ezithe chithisaka, ikakhulukazi njengoba esizifaka umuntu esisweni ngokuchema isidana namaFilisti kule mpi abhekene kuyo no-Israyeli. Ngokwemnotho iNingizimu Afrika isazonqundeka kakhulu ngoba phela iNingizimu Afrika akuzukuyisiza ukuthi ithi yona imiphathi nendawo inani-aligned, akuzukuyisiza lokho. Kufanele kube khona isikhathi la izothi singapha, kodwa lokho esikwenzile iseyidalele izitha ngoba kusuka umongameli nekhabhinethi yakhe yonke baqoka onswinswinsi bamaFilisti bamaPalestine bathi bona bami nezwe lasePalestine, okuyiphutha neshwa elikhulu ofanele abakwenzanga lokho. Uma ngabe sikhuluma indaba yokuthi thina sithi abantu abaxazulula inkinga zabo ngokuthula ngetafuleni njengoba nathi ezweni laseNingizimu Afrika ayizange selixazululwe ngempi, kwaba khona ukuhlala etafuleni o-de Klerk neqembu elibusayo. Manje mabona bengafuni futhi bengazange bablame ukuhlaselwa kwa-Israel ngomhla ka-7, kodwa manje sebelwa nokuthi vele kuthiwa u-Israel is an apartheid state. Libadidile lelo gama le-apartheid lenza ukuthi manje bayibone bafanele bahambisane namaFilisti. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika umqondisi Miyeni ngisempangeni.